Salam alaikum. Ngibingelele, ngibingelele. Cha, nami usuku lwanamhlanje ngithi cha ngizodlulisa nje iy'lokotho ezinhle. Ngiphinde ngithi cha siyabonga. Sibonge kakhulu kuDuma. Ngithi nje namhlanje ayi cha siyabonga. Yilokho nje engingakusho kuwusuku olukhulu namhlanje lokuzalwa. Kodwa nje ngihlezi ngikucela, ngihlezi ngicela nje mina ukuthi uNkulunkulu emthandazweni yami yonke angibekele yena nje umphathi wethu ehlezi ekhona noma ngabe kwenzakalani kodwa nje amgcine ngoba maye mayegcine yena thina nje konke usuke egcine konke. Siyacela nje ukuthi namhlanje njengoba kuwusuku lwakhe lokuzalwa, sicela nje ukuthi iphinde nje kuphinde nje kumultiplyeke nje kuqhubeke nje kuye phambili. Mase ngithi cha singakhohlwanga kuya lapha phansi sithi nje sithinte laphana ku-subscribe. Siyabonga.